Indawo yokujabula. Kanti indawo yenyembezi. Futhe indawo yokujabula. Ngesikhathi ngingena othandweni ngangitshela ukuthi. Futhe indawo yokujabula. Kanti indawo yenyembezi. Futhe indawo yokujabula. Abantu bayakhala yena bayajabula, yeah. Futhe indawo yokujabula. Wenze njani Futhe indawo yokujabula. Bayakhala bayajabula, yeah. Wenze njani kulesingaka emhlabeni? Mangena othandweni ngangitshela ukuthi kanti indawo yenyembezi. Ngesikhathi ngingena emgwaqweni ngangitshela ukuthi Futhe indawo yokujabula. kanti indawo yenyembezi. Futhe indawo yokujabula. Ngonivale, ngoniyeke. Futhe indawo yokujabula. Yaphenduka indawo yenyembezi. Futhe indawo yokujabula. Ngonivale, ngoniyeke. Futhe indawo yokujabula. Bese yaphenduka indawo yenyembezi. Indawo yokujabula. Ngiyabingelela kubathandi bomculo, uThande waRhadebe lo. Ngithi angizonithulela nangu umsebenzi wami omusha enginethemba lokuthi nizowuthakasela ngendlela eyisimanga. Ake ngingakhohlwa ukubonga i-support nothando eningibonise lona emsebenzini odlule. Ningenzele into ebekade ngingayilindele kakhulu, nginethemba lokuthi nakulo msebenzi nizophinde ningenzele okufanayo futhi. Ngingakhohlwa ukubonga ikhampani engisebenzisana nayo, iLugaju Entertainment. Ngiphinde ngingakhohlwa ukubonga ubaba uZuma, engingasho ngithi uye ongenzela uThandeka enguwuye namhlanje. UThandeka umsebenzi wakhe uzotholakala kuwona wonke ama-digital store, kuzona zonke iy'ndawo ey'dayisa umculo online uzobe utholakala umsebenzi wakhe. Akhona amaciko engisebenzisane nawo, ukhona uSicebi Inkosi Yamagcokama, ukhona uLindani Gumede kwi-gospel maskandi. Webafwethu kuyaqala mina njalo nje. Ngithi kuyogcina mina. Ngithi kuyoze kube phakade. Webafwethu kuyaqala mina njalo. Ngithi kuyogcina mina. Ngithi kuyoze kuye uJesu. Awubafwethu kuyaqala mina njalo. Ngithi kuyogcina mina. Ngithi kuyoze kube phakade. Awungithi yimi, yimi ngqonqola. Woyimi umakhonyana. Yoze kuye uJesu. Awungithi yimi, yimi ngqonqola. Woyimi umakhonyana. Yoze kuye uJesu. Awungithi yimi, yimi umakhonyana. Bonke bayazi. Yoze kuye uJesu. Webafwethu kuyaqala mina. Awungithi kuyogcina mina. Yoze kube phakade. Engakuthembisa ukuthi nizowuthakasela umsebenzi futhi nizowujabulela ngoba ngiphethe lonke uhlobo lomculo noma uhlobo lwezingoma okuyilona odingwa umuntu ophilayo. Engingakusho futhi ukuthi lo msebenzi ngisebenze ngokukhulu ukuyikhandla kuwona, nginethemba lokuthi nizowuthakasela ngendlela eyisimanga. Uma ngabe ufuna ukuxhumana noThandeka, ungathinta iLugaju Entertainment, ikhona ku-Facebook, iLugaju Entertainment ikhona naku-TikTok. Uma ufuna ukuxhumana noThandeka direct, uzothi Thandeka Radebe ku-Facebook, Thandeka Radebe 23 ku-TikTok, Thandeka Radebe ku-Instagram. Ngiyabonga kakhulu, bengicela i-support nje kuphela bathandekayo, ngiyabonga.